Kafushane asibingelele kwi-channel igama kuPastor WeNingi la ukhona uNkulunkulu emeke kulonde kubusisa sibheka la iphupho likafundisa wona uthi ke bendicela ukubuza ukuba ke kusho ukuthini ukuphupha ubhuti wami owatshona egula. So ngifuna sibheke in general nje ukuthi uma uphupha umuntu osashona, umuntu ongasekho, umufi egula, isikhathi esiningi kuyaye kube uphawu lube ngoba lube isexwayiso lube luchaza la ukuthi lindele ukuthi noma kulindele isikhathi esingaba esinzima noma isikhathi esinobunzima noma isikhathi esingaba nje nezingqinamba ezithile empilweni noma ke kungahle impilo yakho ingahambi kahle, kepha futhi lezo sikhathi isikhathi esizowasiphinde sindlule futhi yabo ukuthi lindele isikhashana esincane seyinkinga, isikhashana esincane sobunzima noma isikhashana esincane sokungahambi kahle kwezinto kodwa esendlulayo futhi yayibona. Okwesibili futhi esingakubalula la ukuthi uma uphupha umuntu umufi egula noma umuntu ongasekho egula, umuntu osashona egula, umuntu osowendela kwelamathongo egula phela, lolu uphawu lubi futhi ngoba luyaluveze la ukuthi kungenzeka labalele, kungenzeka abaphansi noma akasithi amathongo aweneme mhlawumbe noma wagculisekile futhi mhlawumbe kunezinto ezingawajabulisi okumele wena uhlukane nazo noma ke kunezinto okumele wena uzenze ukuze amathongo noma laba balele noma laba asebendelwa amathongo bakwazi ukujabula. Njengamanje wena awubajabulisi abeneme ngezimo ezithile, ngezinto ezithile njengamanje empilweni ongaba izinto zasekhaya mhlawumbe ezenza uthanga nami yabona noma izinto ezenziwa wena. Kodwa futhi esinye singakuveza la ukuthi okunye okubalekile ukuthi uma ungabona futhi la umuntu osashona egula, umuntu omufi egula, umuntu osondela kwamathongo egula, kungaba uphawu ngabe livezela ukuthi kungenzeka lo muntu sekwakugangwe ngaye mhlawumbe noma kugangwe ngethuna, kugangwe ngomoya wakhe, uyasetshenziswa kabi, so okuzokwenza ukuthi egcine sevele umuntu ogula ngenxa yokuthi mhlawumbe kunabantu abaganga ngesimo somoya wakhe noma ngesimo senhlabathi yamathuna noma yethuna lakhe, okwenza ukuthi egcine sevele umuntu ogula ngenxa yokuthi ngaleya kunokulunjwa okuthile okwenziwayo kugilwa lapha mhlawumbe ethuneni lakhe noma ke esimeni somoya wakhe. Kanti ke azivale ngawuthi mhlawumbe futhi ukuba la asesithi ke mhlawumbe kuphupha umuntu osashona, umuntu owumufi, umuntu owaphangalala, umuntu ondela kwamathongo, kungathi ugula ngengqondo. Lolo Paul ngasho ukuthi ngenzeka futhi ithongo lakho lapho libi kahle lidungiwe noma ke liphanjanisiwe abathakathi futhi mhlawumbe sekunesidingo sokuthi wena ngane kwethu akusukume ufune mhlawumbe indlela zokulungisa umonakalo. Kungenzeka sebathu kul temperature no abathakathi, they tamper with graves, they tamper with the spirits of the dead. So kungenzeka ke they've tampered with the spirit of lo muntu loyana, they've tampered with ithuna, so okwenza ukuthi ke vele ngathi so umuntu ogula ngengqondo ke esimeni samandla, esimeni sokuthandaza. Siyabonga nganza kwethu, ngakhohlwa ukuthi uma ucede ukuyibuka ivideo bese upressa lapha ulike bese uceda lapho uyocheck amanye amavideo eswenzile previously maningi kakhulu nakhona ungakufunda. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu makakulonde.